Ngiyabingelela bafowethu kuzona zonke iy'nkalo la kufinyelela khona lo mbukiso. Uyiqhathile-ke umfo kaGoge phansi eKapa Lodumo ngoMgqibelo wona lo ngomhla ka-1 kuJuni sobe sivula nje inyanga yabantu abasha siyivula kahle eCape Town ngenkosi yomaskandi. Ngizwile-ke bafowethu ukuthi abantu base-Cape Town bathe ngeke kuze kulunge lutho inkosi yomaskandi ingekho. Uma sikhuluma ngomaskandi sikhuluma ngendlamlenze yona le. Izokubonisa-ke indlamlenze ngokuthi ama-Blue Nation aseKapa azophuma ngey'nkani kuzobonakala ngempela ukuthi izwe elikabani. Laphana-ke sobe siyolandelwa abantu base-Cape Town abo begqoke igibha ikakhuzana aba-blue eyi-blue. Kobe konakale ngempela-ke laphana-ke eGugu Lethu Rugby Stadium ngoMgqibelo kusukela nje ngo-10 ekuseni zobe ididiyelwe. Ungaphuthelwa-ke amathikithi lobe libiza u-200 egeyithini, 400-ke i-VIP leli cukuthwane. Uzungaphuthelwa ngiyobe ngithi nina lendebani, nithi nina lendukhuba, nithi nina izwi likabani, nithi nina likakhuba, ngithi ishende liyisitha sami ishende noma kanjani ndithi niyeza apha eKapa Lodumo ngizawunijabulisa ngenko.